Hey, yo, with your boy Am, it is what it is before it was what it was. This is Loyalty Test brought to you by Spread Inc. Entertainment. Don't forget to like, subscribe, and share. And then Pete Ubani, Ntombi, Ntombi, right Ntombi, ngishapha wena. sharp sharp. Yini kwenza ukuthi ufuna ukutesta i-loyalty yomuntu wakho? Izinto azisafani njengasekuqaleni. Ya, ngiyasola ukuthi khona umuntu osekhona manje. And mengimbuzo uyaphika. Oh, okay, how long have you guys been dating nomuntu wakho? 1 year, 5 months. 1 year, 5 months. And you sure you want to do this? Yeah, I'm sure. Okay, mangabe uzophendula bese akutshele ngomunye umuntu, how you gonna feel? Ngizofila disappointed and ngizohetheka but kumele ngazi so that ngizokwazi ukuthi ngimove nge-life yami. Oh, okay, uyamthanda umuntu wakho? Yeah, yena ngiyamthanda. Okay, ngizocela ungifakele amanamba akhe la efonini yami and then mina ngizomfonela. Okay. It is what it is before it was what it was. Your boy Am. Don't forget to like, subscribe and share. Oh, okay. Utheka mali yakhe ubani? Tshepo. Utshepo. Okay, ngizomfonela uTshepo ne. Mangimfonela lana ngicela ungakhulumi next ngoba uzozwa ukuthi nginobani la emotweni ne. Yeah. Okay. Hello. Yelo njani? Njani? Ngiyaphila. Ngikhuluma noTshepo. Yeah, ukhuluma noThemba. Okay, sure Tshepo. Ukhuluma no-M la from Spread Inc. Entertainment ne. We are running a loyalty test. Usespace nesiright sokhuluma? Yeah. Okay, nginomuntu wakho ngizokubuza ama-questions afew ngaye ne. Okay. Yeah, mawuzowaphendula kahle umuntu wakho somupha i-gift azohamba ngayo. Okay. Okay, ngicela ungidescribe umuntu wakho. Oh, une-short hair, Mhm. mude, Mhm. bongathi chubby. Ungathi uchabi, okay. And nahlangana phi nomuntu wakho? Hello Tshepo. Yeah, you can kusho. Yeah, ngisasekhona. Nahlangana phi nomuntu wakho? Sahlangana ePinville. Epinville. Yeah. Okay, how long have you guys been dating? It's been 7 months now. 7 months. Okay, igama lomuntu wakho bani? Question yokugcina ke le. Thabile. Thabile. Okay, ngicela ubambe kancane ngifaka umuntu wakho efonini. Hello. Tshepo. Hello. Uyazi Hello. ukhuluma nobani? Tshepo, Uthabile. ngithabile mina. Awusamazi uNtombi manje. Eish. Oh, Ntombi. Muthi esh yontombi uthini kimi? Why uthi eish? Uyamazi uNtombi? Khuluma phela. Kuthi ngicolume, ngikhulume nomuntu wami. Hawu, sekuyimi umuntu wakho akusasothabile manje. Hayi Ntombi bheka mfethu. Angithi uyabona bathi bashama loyalty mfethu. Maka ukuthi ukhulume ngami nje ukhulume ukuthi yimi iqiniso umuntu wakho wangakusho lokho. Khuluma phela. Sorry ma. Kukuthi ubani uthabile vele? Ubani uthabile? Khohla uthabile. Ungathi ngikhohlwa uthabile shuthi ungenza isilima and ngakutshela waphika wena. Next mfethu Ungathi next ungenza isilima wena. Ungenza isilima and ngazi umama wakho uyayazi le ndaba le ukuthi kunothabile futhi. Uyazi mama wakho? Next. Kahle kahle usile kahle. Ubani lo jolo naye for 7 months Tshepo? Ebhuti ungawazi ukusiyeka nje sikhulume. Hayi phendula angithi ukwazile ukumtshela ngothabile. Angithi ukwazile. Ubani uthabile? Khohla uthabile. Kunakhohlwa. Asikhulume. Ayikho into eseyikhuluma angithi ukwazile ukutshela ibhuti ngothabile. Okay, ukuphi manje? Akusindaba yakho ukuthi ngikuphi. Wangabuza uthabile ukuthi ukuphi. Yabo ukuthi uzohamba ungigulise wena ngoba futhi awuzwani nane condom. Kanti uTshepo umuntu onjani? Akazwani necondom uthi iyamlimaza. Tshepo. Ubani uthabile Tshepo? Awusitshele ngothabile. Ubani uthabile? Ubani ungena indaba zami? Ungathi ubani ungena indaba zakho angithi ukwazile ukumtshela indaba zakho ngothabile. Soyakuhluleka manje uziqhubekisa. Bana 7 months bajola. Cabanga. Nina na 1 year kusho ukuthi ucala ukujola noThabile 3 months nijola. Yebo.
Shuthi ungenza isilima lo. So sebalanda unyaka noThabile. Cabanga. Hayi kukho njalo. Kunjani ke? Uthanda bani kulabo boyi2? Thanda untombi. Hayi uzothi yimi because ngoba yimi okhuluma nami mesikabiza uThabile manje mangitshela ukuthi nanga la eduze kwethu uzothini. Ngimnika ifone manje uThabile. Yeah. Mina akungathabile ngithola naye mina. Hayi bo ungangenza isilima ngithi usho kahle uthi uThabile. Uyaphela mfisi. Ungazongenza isilima wena yazo. Ungazongenza isilima. Angiyenzi into. Wenza ibhara. Awungenza isilima sikazi. Hayi. I think Mfisi ngiyakuncanya mfisi ukuphi manje sikhuluma. Ayikho into ezoyikhuluma. siqhubeke ukukhuluma naye lo muntu wakho. Ayikho into engizoyikhuluma naye. And angisafuni ukumbona futhi. Awusafuna umbona. Ngishapha ngaye. So ucedile ngaye. Hayi. Awume kancane sicela. Ayikho awuthule wena. Hayi ngishapha ngaye. Awume kancane. Ngishapha. Intombi. Angizwe ubhlungu amampela. Maka bengiyisola lento le. Bengiyisola. Sim drop. Hayi simdrop. Okay. Intombi baby. Ngicela ngasaphina ungifonele nokubona nje angisafuni please. Sharp. Sithando. Ngidrop. Iya drop. Okay, so uzizwa njani after finding out ukuthi lo muntu wakho vele akekho loyal? Ekona kubhlungu but ngi-relieved. Urelieved. Yeah, Ngoba ngirelieved vele kakhulu. bo suspect vele. Because bengasekho mnandi nje. Bengasamboni the way bengimbona ngakhona nokuba snacks, ama calls ufihla ifone phansi somqamelo zonke lezo zinto nje. Bese ku tense. Ama yonke into ama signs bayakhona. Yeah, beyakhona ama signs. Beyakhona. But at least manje ngoba you found out ukuthi okay umuntu wakho umuntu onjani and you are able to move on ngithola. Yeah, at least. Ngoba bekajolela for 7 months yonke. Shuthi dala ngisilima mina. Beyakwenza ibhara. Dala ngisilima. Hi. It is what it is before it was what it was, guys. Play safe and gotta know your partner. Ngoba niyabona ukuthi kwenzakalani. We out.